Balingani Mabhungu namatshitshi sanibonani. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa izinyembezi zothando. Sizoqalisa ngendatshana osihloko sayo sithi wakubona wakubeletha. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Yini okubalulekile uma ngabe kucutshungulwa indatshana? Kubalulekile ukuba wazi ukuthi umbhali uthini, indatshana yakhe imayelana nani. Kuchazani lokhu? Kuchaza ukuthi kubalulekile ukuthi wazi isakhiwo saleyo naleyo ndatshana. Wazi ukuthi abalingiswa bavezwe kanjani. Kodwa-ke okwamanje ngizogxila esakhiweni saleyo naleyo ndatshana. Ake sibone-ke. Isakhiwo yini kanti? Isakhiwo indaba. Kusukela ekuqaleni idlule indatshana, iye maphakathi nendawo, iphinde iqhubeke iyofinyelela esiphethweni noma ekupheleni kwayo. Balingani bami nani bafundi, kuyacaca ukuthi ekuqaleni kwendaba ilapho kwethulwa khona isethulo sendaba noma sendatshana. Maphakathi nayo kwethulwa umzimba wesakhiwo. Ekupheleni kwayo kwethulwa isiphetho sendatshana. Engikuthandayo ngesakhiwo ukuthi isethulo sethula okuthathu, umzimba wethula okuthathu, isiphetho sethula okuthathu. Ake sibone-ke. Isethulo sethula umlingiswa omkhulu, osemqoka, ovelele, i-main character ngolimi lwasemzini, nenkinga leyo main character ebhekene nayo. Kule ndatshana ethi wakubona wakubeletha kwethulwa umlingiswa ogama lakhe linguBekezela Zulu, obhekene nenkinga yokuthola incwadi yocingo, lena ebizwa ngokuthiwa i-telegram, kodwa abe engazi ukuthi ikhuluma ngani. Ukuthola incwadi yocingo kumphatha kabi uBekezela. Ingxenye yesibili yesethulo, isizinda. Isizinda naso sethula okuthathu, sethula indawo kusemgungundlovu lapha. Isikhathi esamanje, kunezibhedlela, kunezincwadi zocingo, ama-telegram. Isimo senhlalo asisihle, kukhona oshonile ongaziwa. Yilowo mlayezo oqukethwe yincwadi yocingo. Isisusa sodweshu. Le ncwadi yocingo ifana ncamashi nesamanisi. Iphoqa uBekezela Zulu ukuba alande isihlobo sakhe eshonile. Uma kungenjalo uyobhekana nabomthetho. Ake siphawule okuthile okwenza ukuba umnumzane Bekezela Zulu angajabuli. Oshonile akasona isihlobo sakhe, akalazi ngisho igama lakhe, umazi kuphela ngelikamnumzane uCele. Akuyena umuntu abekade amejwayele kakhulu. Manje usemgungundlovu. Lo muntu wayemazela eMzimkhulu, okucacisa ukuthi kade bagcinana. Balingani bami nani bafundi,
In essence, what we are saying is that a plot of a short story has three key features, which are the introduction, the body, and the conclusion. What is nice about the plot is that everything goes by three, meaning there are three key features of the introduction. There are again three features of the body. And lastly, there are three features of the conclusion. Now, what are the three features of the introduction? They are the main character and the problem that she or he is facing. Number 2, the milieu, which also covers three things. Number 3, isisusa sodweshu is the cause of the conflict or the root of the conflict, or rather the source of the conflict. Basically, the main character is Bekezela Zulu. He is so perturbed because he received a telegram, and that is inkinga abhekene nayo. I-telegram yinto ethusayo. He doesn't know ukuthi what is it that it contains. As alluded to before, the milieu is divided into three. Number 1 is the place, indawo. The story happens in Mgungundlovu. The second part of the milieu is time. The story happens in the present time. What brings us to that conclusion is what the author postulates. In this story, the author speaks of hospitals and telegrams. The last part of the milieu is circumstances and the relationship amongst characters. How do the circumstances present themselves to us as readers? Bekezela Zulu is sad and blue. Why? Because of the contents of the telegram. Okuchaza ukuthi isimo senhlalo asisihle. The last part of the introduction is the source of the conflict. Here we are speaking symbolism because the telegram summons him to present himself before the hospital or fetch the person that has perished or face the full might of the law. Umayelana nani umzimba wale ndaba? Umayelana nokuthathu njengoba sishilo eqaleni. Okuyini? Okokuqala, ukubhebhetheka kodweshu. Okwesibili, isixakaxaka. Okwesithathu, uvuthondaba. Ukubhebhetheka kodweshu ngesiNgisi siye sithi, that is the rising conflict. Ubekezela unikela kumkakhe ongumakhumalo. Umakhumalo uyathukuthela. Uthi ubekezela wayemsizelani nje ucele ngoba namhlanje akekho umuntu osiza omunye ngenxa yobugebengu. Abantu baphucwa izimoto zabo kanti bebethi bayasiza kumbe bayanceda. The rising conflict is the bone of contention as Makhumalo, Bekezela's wife, raises hell. She is as angry as you could imagine because she feels that Ubekezela was not supposed to help Mr. Cele because of the fact that he could have put himself in danger. Nowadays, you can't trust anyone. You could get yourself hijacked.
Ingxenye yesibili yomzimba isixakaxaka. That is the pandemonium, because problems are coming from right, left, and center. Isixakaxaka ingenkathi izinkinga ziqhamuke zelakanyana, ziqhamuke nxazonke, zingathinti kuphela umlingiswa omkhulu, kodwa bonke abalingiswa bazithole benezinkinga eziqondene nabo kodwa zibe zithinta indikimba eyodwa. Ake siboneke, umbhali wale ndatshana akasivezanga kakhulu isixakaxaka, kodwa usebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukujeqeza emuva, leli esithi ngesiNgisi phecelezi i-flashback. UBekezela Zulu nonkosikazi wakhe basesibhedlela manje, kwazise bathatha isinqumo sokuba bayohlala phansi kuxoxiswane ngalolu daba ukuze angaboshwa uBekezela. Sebefikile-ke esibhedlela, sebeyabuzwa mayelana nalo mnumzane okuhlangenwe ngaye okunguCele. Useyayethula-ke impilo kaCele ecacisa ukuthi bazana kanjani. Balingani bami nani bafundi, nangenkathi umnumzane Mbonambi ongusonhlalakahle efunda incwadi eyayibhalwe umnumzane Cele ngaphambi kokuba adlule emhlabeni, bekade kusetshenziswa isu lokujeqeza emuva. Umbhali akasisebenzisanga kakhulu isixakaxaka, kodwa usithintile nje wathi halamuzi. Nangu uBekezela ethatha isinqumo ngaphandle kokuxoxisana nomkakhe uMakhumalo sokuthi uzomngcwaba uCele. Uzomngcwaba ngani? Ngoba ekhala engashayiwe, imali akanayo uzoyithathaphi? Uyathetha unkosikazi wakhe uMakhumalo. Luyafika olungaliyo, uyangcwatshwa uCele. Akekho uMakhumalo lapho. Nasemngcwabeni nje kwakunabantu abangaphansi kwabayisithupha. Ingxenye yokugcina yesiphetho, uvuthondaba. Uvuthondaba, i-climax, isicongo, ilapho kuxazululeka inkinga umlingiswa omkhulu abhekene nayo. Ifa elashiywa uBekezela abekade alithole kuRafu, enxeshezeliswa ngokulimala kwakhe, lanikezwa lowo ozoba nenhliziyo enhle amngcwabe. Balingani bami nani bafundi, umbhali uyiphetha ngovuthondaba. Asizukukhuluma-ke ngalezi ezinye izingxenye ezimbili zesiphetho. Kwazise umbhali akazisebenzisanga, sokhuluma ngazo uma sixoxa ngendatshana ethi Inja Nengalo, ingcebo yezicebi nezimpofana, noma lena ethi noma nini, niyathandwa nisale kahle.